Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Hey, ngiyaxolisa abazalwane bebinhlaphanhla. Ngisathi ngikhokha umoya kanti sengilenze ngisukume. Haleluya. Ngokuzithoba okukhulu. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela uma egameni likaKristu Jesu. Ngiyabingelela kumfundisi uNtando. Haleluya. Ngiyabingelela kugogo. Ngiyabingelela kumama bakhona. Ngiyabingelela ubaba. Ngiyabingelela intombi nensizwa. Haleluya. Ngiyabingelela kuyingane encane. Bese ngiyabingelela nakumoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Haleluya. Haleluya. Singamshayela nje izandla ezinkulu. Haleluya. Jesus. Njengoba sineseshilo, ngiyabonga baba. Ngithuba ngizwe lona. Haleluya. Njengoba sineseshilo ukuthi ngizokhuluma ngama-6 miracles connected to the cross. Hallelujah. Singaya nje eBhayibhelini ethu. Sivule lapha uMatthew 27. Sizofunda u45 kuya ku54. Hallelujah. Sisavula kanjalo. Kunabantu ababekhona esiphambanweni. uJesu mhla ebethelo. Bakhona babekhona, bakhona babengekho. Hallelujah. Sizothola lapha kuMatthew 27 uverse 55 noJohn 19 uverse 25 ukuthi obani ababekhona esiphambanweni mhla uJesu ebethelo. Hallelujah. Sizokhulumana nje kanje. So esiphambanweni kwakukhona uMakaJesu, kukhona noSiswapho Maria, uMkaKlopus, kukhona noMaria uMagdalene, kwakukhona noJohn lo uJesu amthandayo. Hallelujah. Kukhona nama-Roman soldiers babekhona nezitha zakhe. Hallelujah. La siyathola ukuthi abafundi laba bawu-11 babengekho esiphambanweni. Hallelujah. So ulaba ababengekho, njengoba sazi ukuthi uJudas waye esengekho vele because wayesezilengisile ngoba wadayisa uJesu. Hallelujah. uJudas vele siyazi ukuthi wayewumkhohlisi, and noJesu wayekwazi lokho ukuthi ekugcineni vele uJudas uzomdayisa. Hallelujah. Uzomvumela uSathane ukuthi angene enhlizweni yakhe. Wayeyini uJudas? uJudas he was a trusted treasurer kaJesu. Lapha kuJohn chapter 12 verse 4 to 6 la khona uMaria egcoba uJesu ngamafutha enyaweni. Akamgcobanga nje nanoma engamapha amafutha, but wamgcoba ngamafutha anenani eliphezulu. uJudas ekubona lokho uthi hayi, bekumele lamafutha engabe siwathathile. Sahamba sawowadayisa ngodanari abawu-300 ukuze kuzokwabelwa abakhulu. uJesu wayazi ukuthi uyakusho lokho uJudas, but akuyona into vele azoyenza ngoba wayewugombela kwesakhe. Wayengathatha lokho nje akufake kuyena. Hallelujah. So uJudas lo wayenenhlanhla because wahamba noNkulunkulu wahamba noJesu for 3 years. Ehamba naye. Kodwa akazange benefite. Wahluleka ukuthola umusa ehamba naye. Ngoba kuyenzeka ukuthi sambe naye kodwa kuhluleke ubenefit. Kuyenzeka sambe naye ifuseka. Sihluleke ukubona ukuthi loyo esihamba naye nani kahle kahle. Imana yisho ukuthi okunalomuntu esihamba naye. Because lo muntu esihamba naye indlela yonkulunkulu. Hallelujah. Indlela yonkulunkulu. Wahluleka uJudas ukuyibamba leyo nto. Wamdayisa uJesu. Isiphetho saJudas wangikilela. uJesu
eseke siphambanweni. Ngoba uJesu eseke siphambanweni abekho laba abanye abafundi. Yini indaba babengekho? Bahluleke ukumelana nepain and agony uJesu ayedlula kuyo. Hallelujah. Ngoba kungabuhlungu ukumaster wakhe shawa. Lapho uJesu ayebadinga ngoba ayebadinga. La esenhlungwini khona. Manje kuyobheka phansi akababoni. Abantu esengihambe ngabo isikhathi esingaka. Abantu esengenziwa ngabo isengaka phambi kwabo. Ngabatshela ukuthi imeli kodwa yomuntu ukushaya ikhaseni. Ilendiso esiphambanweni. Athi futhi izofika ngosuku lesithathu. Lokho kwasuka engqondweni zabo. uJesu wayelingene ukuthi babe khona. Ngoba wayebatshelile ngento okumele ukuba yenzeke. Hallelujah. Bathi abelungu when days are dark, friends are few. Hallelujah. uJesu wayesenhlungwini. Esebumnyameni abadinga babengekho. Nalapho empilweni zethu usushiyilabe ngabena iminyaka. uJesu wasidlulela lapho ukuze nathi sibone ukuthi ngikadlula. He was rejected. Yini nami ngangifuna. Wasiwa abafundi bakhe. Baba ondlile amadoda ayo-5,000. Phambi kwabo. Evulile iphuputha amehlo. Phambi kwabo. Wathesa esiphambanweni. Babengekho. Wayelethwa. Ukuthi uzufika uwedwa akuqali ngawo. uJesu wabuza ubuhlungu esimzwayo nathi namhlanje. Wabuza ubuhlungu bokushiywa abantu abathandayo abathembile. Wayedwa esiphambanweni. Wathi mayebheka phansi. Wabona uMariya, uma wakhe. Wabona uMariya Magdalena noMariya kaClopas. noJohn. Simuza uJesu ethi kuMariya benoJohn ethi mama bheka indodana. Athi indodana bheka umawakho. Babengekho laba bantu. Even ama-physical brothers wakuJesu ayengekho. Bengifuna siqale lapho. Ngizocela uzongifundela uMatthew 27 verse 45 to 54. Egameni likaKristu Jesu. Even ama-physical brothers wakuJesu ayengekho. Laba yebalindele ukuthi babe khona. Ukuthi nanoma bengangaba khona bangaphandle but laba abasendlini ebalindele ukuthi babe khona. Kuyinhlungu endlula kuyo. Ngoba kube kwenzeke nalabo abasendlini bangabe khona. Lawo badinga khona ngempela. Kuthi nalona ngithembile ukuthi uyabamba phumile esandleni ahambe. Kuyabanjelelwa. Wabambelele uJesu esiphambanweni. Ngicela ufundele. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishagalolunye. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi lo ubiza u-Eliya. Masinyane omunye kubo wagijima wathatha ilula waligcwalisa ngovinika walihloma emhlangeni wamphuzisa. Kepha abanye bathi yena sibone uma u-Eliya eza ukumsindisa. Verse 50. Kepha wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezela,
amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Verse 54. Kepha induna yekhulu nababenayo belinda uJesu sebebona ukuzamazama nalokho okwenzekileyo, besaba kakhulu, bathi nempela lo ubeyindodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyabonga. Ngizokhuluma ngala miracles nje enzeka. Mhlawumbe ukuthi abazalwane babeke isithombeni. Uthe umfundisi mayefunda ethi kwabamnyama kwazamazama umhlaba, kwaqhekezeka amadwala, kwadabuka isiheqo. Yilawo miracles engizokhuluma ngawo enzeka. These miracles, they give evidence to abantu ukuthi lo ofayo, he's not an ordinary man, but he is the Son of God. Hallelujah. So when the 6th hour came, kwabamnyama emhlabeni until the 9th hour, okusho ukuthi kwabamnyama for 3 hours. Kwabamnyama. We know ukuthi uJesu wayesesiphambanweni for 6 hours. So 3 hours belong to the crowd, and 3 hours belong to God. Ubumnyama lobo bafika, it was a preview of hell. So it was a reminder ukuthi lo fayo indodana kaNkulunkulu. Ngoba baningi ababeke esiphambanweni bokubulawa. Kodwa kwamele kuvele ukuthi lo sefike manje esiphambanweni akafani nalabo abanye ababethelwa kulendaba. Hallelujah. This was a miracle. Ngoba iphasika labiba ngesikhathi kunefunulo. Kwasuka ekhaya mama ozophasika. But sithola kuba mnyama. Kuba mnyama. Lo mnyama bangasiwa umnyama bokuthi ilanga lisithele nje. Ngoba ilanga melisithela kubusuku. Kwakungasike ebusuku lokho. Kwakuyimnyama. Okuthule kuthetheni. Hallelujah. Kwakuyimnyama lokho. So Jesus had already been suffering on the cross for 3 hours. When the darkness came all over the earth. So usona leso sikhathi sobumnyama uJesu eleke esiphambanweni. uJesu wafila ukuthi a lost sinner ifila kanjani. Kuthula emhlabeni uJesu lo esiphambanweni. Wafila ukuthi mawuyisono usukuzizwa kanjani. Khumbulani uJesu wayengenasono, wayengona lutho, kodwa yenza isono ngenxa yethu. Kulezi hours zobumnyama uJesu wezwe ngathi uNkulunkulu umlahlile, ngoba uNkulunkulu wayengasaboni indodana yakhe esiphambanweni, kodwa wayesebona izono zethu, wayesebona iziphambeko zethu. uJesu wakhuza ukuba yedwa, kungekho muntu. Hallelujah. uJesu wakhala kuloko buhlungu ayekubo. Siyamuzwa uJesu ekhala ethi Eloi, Eloi, elama sabakathana. Okuthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ngishiyelani? Ngoba wayethi ukuthi ngingedwa bengikhona, ngingedwa bengikhona. Siyafika leso sikhathi lapho bathi ngoba bengihamba nayo nje Nkosi, uthi uyazi ukuthi ngingedwa ebumnyameni. Impila nenhlungu nokubhekana nezinto empila wikho, nabantu kade bathempila wekho. Eloi, Eloi,
Nkosi yamakhosi yakhala yathi uNkulunkulu wami ungishiye nami na. Hallelujah. Lobu umnyama bafika babungaba i-natural cause. Ama-scientists ayengachaza kanjalo ngoba abafuni ukuhluleka. But kwakuchaza ukuthi indodana kaNkulunkulu ibhekene nesikhathi esinzima empilweni yakhe. Hallelujah. Ibhekene nesikhathi sokahlulelwa ngabantu. Iphinde yahlulelwe uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba nalobo mupho wayedlula kukaShathana. Inkosi yethu emthini wehlazo. Athi izaya ingenasimo ukuba sifune nokuba siluke. Hallelujah. Ulo mnyama yayifese i-judgment. Hallelujah. Ngoba ubumnyama buchaza i-judgment kaNkulunkulu kubantu. Uma sifunda laphaya kwi-Old Testament eGibhithe, ubumnyama was one of the 10 plagues. Behlele eGibhithe lobumnyama for 3 days. Behlele eGibhithe. Lobo bumnyama babuveza i-judgment kaNkulunkulu kubantu. So uma lobumnyama behlele esiphambanweni, babuveza i-judgment. uJesu ayebhekene nayo. Ejajwa ngabantu. Ejajwa naNkulunkulu. Ngoba ngasabona indodana. Kodwa nesebona thina. Esebona ukona kwethu. Esebona amahlazo ethu. uJesu la wajajwa ngabantu babehlulela. Bathi maya yindodana kaNkulunkulu. Abazehlise phela esiphambanweni. Bebuze khana bafake indongo zidinga bethu bayaphuzisa. Lapho unayo bebezueliya. Niyekele ingamnika esebuelizo sezomphuzisa. Indodana kaNkulunkulu zehlise phela esiphambanweni. In this time of darkness, Jesus was alone esiphambanweni. Uma sifunda lapha kwi-Isaiah 53:3, lithi likaNkulunkulu yayipheleliwe, yashiywa nangabantu, ukuze kufezeke umbhalo. Kwakumele ishiywe, kwakumele iphelele ngabantu, kwakumele ithathwe ngabantu, ukuze kuthi nathi noma sesifika sesamba. Lithi likaNkulunkulu yena usibekele indlela enhle ukuba sambe kuyo. uJesu efike emhlabeni waze lovele inkosi. Kodwa uNkulunkulu wayembekela indlela enhle okumele ahambe kuyo. Ukuze thina sizozalwa. Ukuze thina sizothola ukuphila phakathi. Indlela enhle esibekelwe yona. Nandlela enhle ayibekela uJesu. Yadlula kubuhlungu. Ngoba ukuba kungasinde leNkulunkulu ayibekela uJesu emhlabeni. Ikhona nathi indlela esibekelwe yona. Ngokuba kwathi kungazabi indlela efuna yithi noma enhle emehlweni. Bathi uNkulunkulu indlela enhle ayibekele uzodlula empilweni. Lowo mpilo uzodlula kodwa uzokusiza. Kodwa indlela enhle ayibekele yona ukuthi udlule empilweni. U-Israyeli mayethunjwe lebabheli. Lithi zikaNkulunkulu bebethi driving for 70 years. Lithi bakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzokade phendula ukukhala kwabo. Ethi mina nginemicabango emihle ngayo. uNkulunkulu ngashoka njalo ukuthi ngicabange emihle ngathi. Eselisicela zona belizofundwe belulu. Athi imicabango yami akuseyokubi. Athi kodwa ukuthi ngiphumelelise.
ukuthi uJesu ahambe kuwo. Indlela ebekelwe le yayidlule esiphambanweni. Lithi izwi kaNkulunkulu kwabamnyama. Ubumnyama obabuqala. Haleluya. Okungasiko kokusithela kwelanga. uJesu wahluphekela thina. uJesu washayelwa thina. uJesu wayiselwa esiphambanweni eyiselwa thina. Wenza isono ngenxa yethu. He was crushed for our iniquities. Hallelujah. Athi Apostle Paul, athi who knew no sin, wenza isono ngenxa yethu. Athi kuze kuyena senziwe sibe ngikunyuka kukaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze kuyena senziwe thina sibe ngikunyuka kuNkulunkulu. Ukuthi esekhala uthi it is finished. Hallelujah. Uma eqeda ukusho lawo mazwi, lithi iBhayibheli isihlelo sadabuka from top to bottom. Miracle yami yesibili lithi isihlelo sadabuka usuka phezulu kuze kufika phansi. Uzothola lapha kuMark 15. Uzothola kuMark 15 verse 38. Lithi ngo-3 o'clock uJesu wameneza ngezwi elikhulu. Lithi babe labaphristi babekhona ethempelini. Uma sidabuka isihello esasahlukanise the holy place, the holy of the holies. Hallelujah. So lokho okwenzeka uNkulunkulu he was removing himself from ithempeli lana emhlabeni. Hallelujah. Umthetho kaMose la waseqedwa ngawo ngoba yayisifikile indodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kwakuzoqedwa la ngomthetho wamukho kwi-Old Testament. Abapriest abaningi baphenduka. In the Old Testament masifunda kwakuvumeleke baba ukuthi kungene abapriesti kuphela ethempelini. Labo abapriesti ababengena endaweni engcwele nabo futhi babengangeni njalo khona ethempelini. Babengena once a year. Bengena ethempelini bezokwenzani? Babephethe a sacrificial blood. Ababezoyisprinklisha on the mercy seat. Leli kwakuyigazi lenqama neleyimbuzi elabihlanza izono zabantu. Izono zenzile kusuka ngoJanuwari kuze kuyofika December zazifike ihlanze khona ngalokho. Kodwa lokho kwakungekho imali ngoba kwakungakwazi ihlanze lembeza lomuntu. Ubulele igazi lenqama laliyinawo kwangeke bizi ukuthi efanele esiphambanweni ngoba kusuke umsebenzi wenzeka la. Kanti lokho yakungenzeka umsebenzi yasinabingahlanza bona bathina lezi lasihluleka ukuhlanza. So lana kwakuyisikhathi of the evening sacrifice ethempelini. Kwakuyisikhathi nje ukuthi vele ngalonyaka siyenza vele lenikelo nje siyayenza. So abapriesti babenza ama-duties abo la ethempelini. So at the very moment uJesu efe esiphambanweni, the Lamb of God, abapriesti ababesendaweni engcwele in front of the veil. Yoko wonke umuntu eqala khona la endaweni engcwele. Besendaweni engcwele in front of the veil. Benza ama-duties abo. Then abayakuba begobile
ndawonye. Kuna miracle uNkulunkulu wayekhombisa isandla sakhe. Sidabule izenzo zethempeli. Akubile amabhizinesi akho. Ngokukhuluma kusafana isikhathi lesimanje. Hayi kusafana. Benakho ngokujwayela. Isinadina. Ingotani. Abakhristi babona. Isandla sikaNkulunkulu. Sidabule izenzo kusuka phezulu. Kuyofika phansi. Mawufika laphaya. Kwizenzo 6:7. Lithi nakubona lokho. Abakhristi abaningi bamdumisa uNkulunkulu. Abakhristi abaningi bamphezulu. Ukuthi besenza ngokwazi. Besenza ngokujwayela. Ukuthi leli gazi liyawenza umsebenzi. Sadabule isithembu. Lokhu bekuzokhombisa ukuthi Jesus Christ is the only way into the presence of the Holy God. Bekuzokhombisa ukuthi hayi mani akusesina abaphristi kuphela abakwazi ukungena endaweni engcwele. Safulelwa nathi indlela. Sakwazi ukungena endaweni engcwele. Sakwazi ukungena. So the presence of the Lord was thrown upon to all mankind. Asalindi ukuthi abaKristu kubona bazosambisela kuNkulunkulu. Sasimnanaza abantu izono ezazenza ukuthi singakhona ukuya kuNkulunkulu ngokwethu. Iprize yazo yayisikhokhela ngoba kwakuyiyona eyayisibamba ukuthi singakwazi ukungena endaweni engcwele. Ngoba idingo nabaKristu manje bangene kwakumele benze sure ukuthi bazihlambulukile. Lithi uma bebasho ngeketanga enyakeni bebeyongena endaweni engcwele ukuze bakuphela isikhathi esibekiwe engabili udonsike. Ngoba endaweni engcwele bakuzangena noma ubani. Bazangena noma ubani. Thanks to the Holy God. Ukuthi nathi sakuthola ilungelo. Sathola ukulunga. Watrust uNkulunkulu. Sabizwa nathi ngabalungileyo. Sathola ilungelo. Sathola ilungelo. Hallelujah. Hallelujah. Manje we have an intimate fellowship with the Holy God. Uma siya laphaya kumaHebrew 10 verse 19 to 20. Lithi izwi kaNkulunkulu. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu nangendlela asivumele yona, lithi usivulela indlela entsha. Ngoba ikhona endala kodwa ngoba usivulela indlela entsha, indlela ejabulisa ihenqo okuzokuthi inyama yakhe savulela le ndlela sesiyakwazi ukungena siziyele thina mathupha kaNkulunkulu wenze umsebenzi siphagalele. Ngithi mina indlela ivuliwe manje for us to enter into the presence of God. Uthi Paul lapha kwabaseEfesu 4:18-19 uthi ngokuba ngayo sinokungena sobabili
sinomoya munye nabangcwele nangabendlu kaNkulunkulu uthi sinomoya munye uyise ngakho anisayibo abafakazi behambo kodwa seniyibubuso munye nabangcwele uthi ningabendlu kaNkulunkulu ngizothi namhlanje singabendlu kaNkulunkulu uJesu mayenza wamenzela ukuthi izono zethu zihlanje zingaphili ngokuhlanjulula kuphela nasebuhlanjwa lusumenzeza yethu. Haleluya. Mhla edabula isihenqo savulela indlela ukuba sime phambi kwakhe singenakusoleka. Haleluya. Haleluya. Lithi sekumnyama kwazamazama umhlaba. Lithi sekumnyama badabula isihenqo kwasekuzamazama umhlaba. Haleluya. Haleluya. Imelikhulu yami yesithathu kwazamazama umhlaba. Uzothola lapha yakuMatthew 27 verse 51. Ukuzamazama komhlaba. Ukuzamazama komhlaba esikudabuka isihenqo. Lithi izwi kaNkulunkulu kwazamazama lokuzamazama kwaletha ukusaba okukhulu. Even kuwona ama-Roman soldiers ayethukile ukuthi hayi ngenkathi sibethele bonke namhlanje ngoba sikaze sibone lekwenzeka ngaphambili. Bathuka nababembethele lokhu kuzamazama komhlaba kwakhephula amadwala. The hardest substances on earth adabuka. Kwakungasiko kuzamazama nje nokujwayelekile. Kwakungathaki indodana kaNkulunkulu. Amadwala aqhekezela. Ngimele engithanda lithi izwi kaNkulunkulu maqhubeka lithi kodwa esiphambanweni athizamazamanga isiphambano sange size sini esekhonazekile amaduna sange siphambano. Lokhu kuzamazama komhlaba kwakuyibufakazi bokuthi kwazeke ngobukhona bakhe his presence eKalvari. Uma sifunde lapha kwi-Old Testament kumaShokho 19 verse 18 lithi izwi kaNkulunkulu uma uMose enyukela entabeni yaseSinayi lithi wamnikeza imithetho bese lithi iBhayibheli entabeni kwathula uMose lithi ngokuNkulunkulu wehlela phezu kwawo mawuqhubeka lithi intaba yonke yazamazama kakhulu because of the presence of God. Nakufika lokuzamazama eKalvari kwakuzokhombisa ukuthi was an act of God. Uma ama-Roman soldiers ebona konke lokho kwezwakala ethi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. The word says kulokhu kuzamazama okukhephula amadwala isiphambano sama sakhe size sinyakaza. Lokhu kwakusikhombisa ngamafuthi ukuthi we have a place esingabalekela kuyo esike sibalekela kuyo kade siyayongena ukuthi noma amadwala akhephuluka noma kade ngithi nginakhona khaya but I have a place of safety. Inayindawo yokubalekela isiphambano sakhe sisesini ikhona indawo yokubalekela, ikhona
amathuna. The Bible says, not wonke amathuna avuleka. Amathuna avuleka. Amathuna abangcwele ababelele. Ikhola lithi liyalala. Abangcwele ababelele. Avuleka amathuna. Kulokhu kusamaza. La sithanda ukuthi ngokufa kwakho uJesu ngoba esifune zefa wasabazama umhlaba. Sithanda ukuthi ngokufa kwakhe uJesu baba kwakhe isifuwo abantu ukufa. Sabona vuleka amathuna. Ayo mathuna afayo. Athi afayo nakunaphuma abantu. Ngokufa kwakhe so if you read that 1 Corinthians chapter 15 verse 50 to 57, the miracle is full. Amathuna amvuleka. Isimanga somuntu lesi sibethele besihamba esiphambaneni. Beshayela ubabethele. Hayi lo wahlukile. Avuleka amathuna. Earlier on, Jew recommended a sign from Jesus. So there are 36 miracles. 36 miracles. But then I call because this is the Son of God. Now when you get the 36 miracles connected to the cross. So because all the selected graves were opened. I was sitting the Lord. Lokho kwenza igaba kumangaliso namhlanje. Hallelujah. uNkulunkulu lana he was still teaching, going and reaching out to the Jews. Ubakhombisa ukuthi this is the Son of God. Ubakhombisa ukuthi lo fire is not just an ordinary man. It's not just an ordinary man. Son of God. Izinto ezenzeka ngePentecost ukuthi sasime simple. When not an accident. Mhlanga uqalibandla. Uzothola lapho zenza thatha 2. Lethi Petro waqala eshumayela. Imhlobela yakhe yokuqala. Efakaza kuverse 22 uthi madoda ababiza zwanani lamasu. uJesu waseNazaretha indoda efakazele uNkulunkulu. Efakazele uNkulunkulu phambi kwethu nangemsebenzi yamandla. Ngoba nakho ngabonanga lesimangaliso. Akekho ngayibonanga. Indoda efakazele uNkulunkulu phambi kwethu nangemsebenzi yamandla. Nangeyimangaliso. Nangeyibonakaliso uNkulunkulu azenza ngaye. Phakathi kwenu. Njengalokhu nazi nini uqobo lwenu. Ngosuku lwePentecost uPetro wamanikeza isixazululo. Ngoba phela bayibulala inkosi. Babanikeza isixazululo ukuthi lezi izono ezimidla ngaphakathi abantu abangayiboni. Abanikeza isixazululo kunembeza wabo wabanika uKristu. Lokhu kuzamazama amathuna avuleka. Lokhu bekungakaze kwenzeke ngaphambilini. Uma amathuna evuleka, the Bible says imizimba ayihambanga. Sebevukile abazange baze bahamba ngoba kwakungamele ukuthi baqale bahamba ingakavuki inkosi yethu. Ingakavuki. Miracle Yames 5. Balile mkhulu. Ingubo selimi. Lithi lokhu kwenzeka uJesu sevukile. Ngenkathi abesifazane omenzi behamba bethulile. Ekuseni ngomvulo. Bahamba beyobheka inkosi.
Haleluya. Lithi phela uma befika lapha esifazane bethi bayalunguza ubaba nokingqithi ngoba sibenza uma behamba endleleni babuza labantu ukuthi ngempela ke thina sahamba-ke first of all sabantu besifazane ubaba uzosindela ngokatshela indaba yakhe elivale ithuna likaJesu lithi basondele ethuneni bathi bayafika lo inendingini bathi bayalunguza yiphi inkosi emathuneni bagijima bayotshela abapostoli bathela uPeter noJohn lithi bagijima bebheke khona ethuneni ukuyosifonela lokho kushiwo yilaba besifazane abantu akusayisa uJohn walunguza wabona ubufakazi ukuthi ngempela uvukile izintombo zelinene zazibophile ezazibophile ayedokwe ngazi zisele phansi umzimba wukho umzimba wukho lithi izinto uNkulunkulu masifunda lapha kuJohn chapter 12 verse 7 lithi izinto uNkulunkulu le napkin ibhuku elalisekhanda lakhe lithi lalibekiwe lo lingekho la lalingekho emgwaqweni lalingekho laligqokwe kahle labebecelweni lisongiwe labebabeka indawo according to usiko lamaHebrew iSabbath yayihlelo itafula for umaster to come and eat. iSabbath bayihlela ngendlela umaster ayesho ngayo ukuthi itafula kumele ihlelwe kanje maniqedile iSabbath ukuhlela the table wayefika umaster ezodla bese-7 iyaphuma iyome emnyango ithi ngilindile mhlawumbe umaster bekhona odinga uzongibhiza ime emnyango uma i-7th isidlile isithatha this napkin leli bhuku isule umlomo isule nezandla bese ibeka linjalo eceleni noma phakathi esitsheni kadidla kusona uma i-7th ingena emnyango ibone ukuthi okay umaster udlile nayo nale napkin ibhuqiwe yafaka phakathi okusho ukuthi umaster isithandwa uqedile umaster ukudla amusi uqedile ukudla yafonela uSoviet ubekela ngaphandle uqedile umaster but uma umaster ehla naye qedile ukudla sula izandla sula umlomo maqedana akhathe nesinapkin ayifone ayibekele besitashukulu when the Sabbath ingena emnyango iyabona ukuthi umaster akaqedile iyabuya sibona nje nakuphinde kongiwe ukuthi I'm not done I am returning I am returning Sabbath ayinakungena laphina la eyabuya umaster akaqedile izothile ekuseni izothilaphi yabona uJohn ethubeni ifakazela amazwi ngesawaso ukuthi the Son of Man will return. I'm not done. I'm coming back. Wasizezela lokho inesipho iplane of blood igoqiwe to the side wasinikeza isiqinisekiso sokuthi akahambanga ngokuthi izokuthi siyabuya wasiyala ubufakazi uthi baba ngendlela engibona ngiyiba ngayo iyakubuya
lapha kuJohn 14:28. Lithi uNkulunkulu ngizwile ukuthi ngalitshela ngathi ngiyamuka kepha ngiyakubona kini lokhu kuyisikhumbuzo kithi kuze kube namhlanje asingakhohlwa ngakina seyifakile ukuthi ngiyabuya ngihlala yangayikhohlwa sathatha inhlaba tuwakho to the heavens. My God. Ngathi ngiyamuka kodwa ngiyakubona kini. Lithi sekwenzekile konke lokho ngoba bonke indodana kaNkulunkulu iphile ekhaya. Thina phumulani nahlanu bafika kangwele. Yes, but I tell you, I'm good. It's a fear of the hallelujah. The Bible says, I'm not told out man. It was praying before Jesus showed. The scars in the his head. But I'm a king of man. Little how love they didn't go to Jerusalem until Sunday. Hallelujah. No opportunity. They were still unclean. So they wanted these few days to remain ceremonially clean. Kami ngabakwazi ukuthi baphume bayobona abantu. Bani ngakwazi ukuyobona abathandiweyo babo. According to me, believers are praying. But the Bassanwan, they were raised after Jesus rose from the dead on Sunday itself. Then the saints were raised. They are to the holy city in Jerusalem. The life-giving power of the Lord Jesus Christ. Johannes sizezana la ukuthi ukufa kwafa mhlawumbe uKristu efa. Because he went into the realm of death. Waphuma lapho esephethe izikhulu zokufa. Bese hayithisi ngesandla sakhe. Hallelujah. Hallelujah. Lokhu kusifezela ufuweza ukuthi sesekulungile. Ngoba seThesalonika bokuqala uthatha 4:17. Lithi mhlawumbe sekulungile amathuna yokulenza. And there will be empty forevermore. Uma sifundo bethu 27:54. Sithole induna yekhulu. Ithobile baba kuseyikhona induna yekhulu. Nabanye ababekhona babekade isiphambano sikaJesu. Lithi iBhayibheli le nduna yekhulu isibone konke okwenzekileyo. Hallelujah. Yathi sibona konke okwenzekileyo. Yathi ngempela lona. Ubeyi indodana kaNkulunkulu. Uyaba basifundile. UNkulunkulu siwanile induna bonke. Lithi yamdumisi.
uthi inkosi yabathunga. Ubona ukuthi oyibhaka. He is the Son of God. Singufakazi. Sinasuka sana sinamina. Singufakazi thina. Ukuthi nasikhondayo. When it's not your people. Nasikhondayo. Wasatha indlela sihamba lweni. Nasikhondayo. Wasatha indlela esingabalekela kuyo in times of hardship. Wasinikeza ukuphila. Let's follow the foot. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. You are God. You are Lord. Give you honor. Mighty God that you are. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. See is not Gracias.
uNkulunkulu izandla eqotha zabantu. Naqala phansi. Hallelujah. Ukubeka ngami ngabe ngivile ngithi asivale. Asivale baba. Hallelujah. Vala baba. Ukubeka ngami ngabe ngithi enough. Hallelujah. Praise the Lord. Let's show this my example. Jesus. Oh, Lord. mighty Jesus. Oh, Lezi izinto vele ungazizi. eish. Yes, Lord. Sisepasikeni bazalwane, we have to hear these things. Amen. That is why ngeke ngizale, but we have to hear these things. UNkulunkulu sekwenzile umsebenzi oyisimanga bazalwane. Yes. Siyambonga kakhulu. Siyambonga kakhulu. We carry on hearing uNkulunkulu afuna ukukhulu. Sizoqhubeka bese. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, phela sibeni senkundla. Mighty Jesus. Ungavuma ukuphazamisela iphasika nje engafani nezinye. Amen. Akufanele simnqobe uNkulunkulu sithi 1 2 sithi wanya sisaphuma siyahamba. Amen. We only have one savior. Amen. And fanele simlalele uNkulunkulu senze lokho simkhonze uphume udelisi ungathi uphuma la ufuna ukukhonza kwendawo. Phuma nje right. Amen. Uyiyele ngokuthanda but ungathi ufuna ukukhonza ngoba ufuna uNkulunkulu. Amen. This was too powerful. Yo. Aye. It was powerful. Aye. And we bless God this morning. Amen. For allowing ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Amen. Hallelujah. Amen. Sibanga elikholelwayo ezweni kaNkulunkulu kakhulu. Uma umlalela for ukuqala zoqeda lokhuluma iBhayibheli. Amen. Akazange akhulume indaba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So nje siyabonga kakhulu bazalwane. Futhi uyazi ukuthi ngiyanibona ukuthi ngimkhathele bese angaqhubeka nje for 30 minutes. Uthi libe right. Yes. Hallelujah. Amen. So siyabonga. Engifisa ukukhuthaza bazalwane uma izwi lishunyayelwa engage the word. Amen. Kusho ukuthini lokho engage izwi? Yisho amen. U-amen uchaza ukuthi kunjani. Amen. Uyisho amen mawubusiseka phansi izandla. Mawufuna ukusukuma usukume. Ungabi isidumbu ungathi izwi ukhuluma yakho. Engage the word. Promise ukuthi uyaliza. Amen. I'm very serious for the Lord. Amen. As I respond to the word, wusho amen. Hallelujah. Umubusise khombisa ukuthi lento ekhulunywayo, lento uNkulunkulu uyayizwa futhi uyayamukela. Lithi iBhayibheli ngokuncwadi yamaHebheru lithi izwi elakhulunywa kubo was of no